Ngane zakwethu kuphina ku-platform yakho lo mbuso njalo manje ngiyacela noma ngabe ukuphi ngicela ukuthi upress subscribe upressele ukuthi nangelanga masifaka ividiyo phela ezokuthokozisa sikwazi sikulethele notification. Ngane kwethu sila sikhuluma ngendaba yemfezi lapha khona ke isithena uKhuzani uyinkinga kakhulu kanti ekuqaleni futhi umuntu wayeyinkinga ngabalandeli hhayi ngomlomo. Njengamanje ayikho indlela esingenza ngayo ukuthi sikufihle ukuthi uKhuzani uyinkinga uyasinqoba. Uma kuwukuthi ke kuyakudida lokho, bheka abalandeli nabo, bheka abalandeli abajabulisayo uma ngabe ese-stage. Kanti uzokhumbula-ke ukuthi uKhuzani uke waveza isithombe engcuwini lapho khona-ke enabalandeli abaningi indlela eyisimanga. Kwabesifazane bodwa kanti futhi bejabule kakhulu. uKhuzani uqophile umlando kanti uzokhumbula ukuthi-ke iyeza futhi ne-picnic yakhe ethi all white picnic la eveze khona ukuthi abaculi bazongena ngokwama-followers abo. Right-ke siyababongela abaculi ekuyibona abasheshe bayibona indaba yabalandeli ukuthi ngelinye ilanga iyosebenza. Namhlanje-ke kusetshenziswa yona but-ke ngane kwethu angibanga nayo ilogi abaculi abasemathubeni amahle, kodwa-ke olandela yena uKhuzani laphana kumaskandi uyena umthandeni engathi nento encane ukhona noNjoko ukhona noMdumazi ukhona noDumakahle ukhona noSicebi futhi ukhona kuleyo logi. Ngane kwethu mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho emva kokubuka le video yemfezi iyiphawulela imncoma uKhuzani ukuthi ngabe iyayncengela na noma ngabe-ke izama ukuthi ibe semehlweni abantu. Kanti uzokhumbula ukuthi nakwimpucuzeko yenza esifanayo yaphinde futhi yaxolisa yathi-ke yona yayikade idibane kanye negcokama yayisetshenziswa ukuthi-ke iphushe umbuso wamasimba njengoba-ke yaxolisa yaphinde-ke yasifakwa kwimpucuzeko. Siyayibongela-ke imfezi uma kuyindlela esebenza ngayo ngabe isebenza kanjani kuthi nobona wakho nawo umbuso bhanyabhanya. Njengamanje okay kudala bekuseyisikhathi sabalandeli ukuthi abantu babone ngabalandeli ukuthi ubani umuntu ophethe. Ngeke ukwazi ukuphikisana noKhuzani ukuthi kumaskandi uphethe. Akusikho ukuphatha ngenxa yokuthi mhlawumbe uphatha ngezinye izinto eziseceleni ukuthi yena wazana nobani kanjani uzaphathe. Bheka abalandeli bakhe. Ngeke ukwazi ukuphikisana ngehlo lenyama leli. Yabo uma uphikisana nalokhu kusho ukuthi uyisiphukuphuku la ekhanda lakho, uyisilima ngale ndlela exakile. Ngeke ukwazi ukuthi athi amavidiyo ekhona eveza abalandeli abaningi ukuphikisa wena lokho cha mangabe ukuphikisa lokho wena uyisilima ekhanda lakho. So ngeke abantu abayizilima abaningi yabo ngeke sikwazi ukuthi silokhu sisho ukuthi lo nalo kodwa uma ngabe uzophikisa into ngehlo lenyama wena ukuthi lokhu